Babukeli beNtuzuma TV siphinde sinibingelele namhlanje emini. Igama lami nginkosenye ngwabiyela isibongo. Namhlanje sihlangane la eDurban High Court. Sihlangane ngodaba lika Ayabongwa Mjilo lapho ukunene ezovela enkantolo. Leyona wabulala indodakazi yakaMjilo. Baba Mjilo kunjani? Ngiyaphila kunjani? Siyaphila nathi. Unkosenye Abiyela ngiqhamuka kweNtuzuma TV. Siyathokoza ukuthi nisibe nawo osukwini namhlanje. Ngabo kuhambe kanjani kwi-case yanamhlanje because I know ade niqiqe inkantolo. No, into eyenzakalile besingaqala ukubuya namuhla bekufanele liqale ngomsombuluko icala. Kwase kuqondana nokuthi khona amanye case ngoba nalo li high profile khona namanye angaphambi kwalo okuwukuthi ukuqulwa kwawo kuphazamisa ukuthi leli lalo mntwana wasekhaya likwazi ukuhlala so kwagcina ukuthiwa sibuye namuhla. Masibuya namhlanje akakalungiseki ukuthi singakwazi ukuthi icala lihlale kunokuthi sizobuya ngomsombuluko. Mhlawumbe bazobe soyitholile inkantolo esizohlala kulona kuqulwe likwazi ukuthi kulento ngoba njengoba ngisho ukuthi amacala akhona high profile. Ngicabanga ukuthi leli lethu mathathu bese bakhona amanye kwezinye inkantolo kodwa ezisondelene. So selike lathanyelwa phambilini? No, bekuyimali zoqala nje ukuthi liyaqulwa ngoba besalo kuyi pre-trial kusaqoqwa nobufakazi. So ima kufanele liqale manje. Nathi silindele kona ukuthi liqale liqulwe ukuze egcineni kwenzeke ubulungiswa nathi sithole ukuthi sithole iclosure ngoba lokuqiqa kwakona kuyasiphazamisa emoyeni. Abanye bethi bayasebenza fanele ucele emsebenzini yonke lonto but nje into kanjalo kodwa ke enye challenge esiyisaba ukuyikhuluma siqonde amadoda kukhona izinto ekufanele sisukume simelane nazo. Ukubulawa kwabantu besifazane eSouth Africa kuningi kakhulu but asikaze sizwe amadoda nje thashana noma imashi yokulwisana nobugebengu bokubulawa kwabantu besifazane ngehluko. Impela kuyanda bulawa kwabantu besimame befa ngenxa yesandla somuntu wesilisa. Awuthathe nje usibuyisele back. I'm sorry ukuthi mhlawumbe kungavusa imjunju yabo because sesadlula lapha. Kwaba isikhathi esingakanani indodakazi edukile? Ngizothi kwaba insuku ezi11 ngoba waduka nge-23 kwazi kwaba ukuthi utholakala ngomhla ka4. So sonke lesikhathi uKhisimusi uHappy New Year awuzange ube mnandi emndenini nakuyihlobo nabangani nje ukuthi siyajabula khona umuntu esingazi ukuthi ukuphi kwenzakalani yabo. So isimo esingasifisela abanye abantu noma sibona kwenzeka usuku nosuku ukuthi uyafunda kwenzeka ukuthi ngala kodwa kuyisimo okunzima osufisa ukudlula kusona sikwazi ukuphumula nathi siqhubeke nempilo. Mhlawumbe mawukuthi nike nathola i-feedback from umsolwa or nizwe ukuthi injongo yakhe aza enze isehlakalo esimbi kanjena kwakuthini? Asikaze sibe nalelo thuba ngoba emva kokuthi evumile ukuthi uyena owenzile bamthatha usestokisini wesivile. So nomseshi besingakatholi ke mhlawumbe ithuba elanele ukuthi mhlawumbe liqulwe bese siyayizwa ukuthi mhlawumbe mase liqulwa kuyovela ukuthi kwakwenzekeni. Mhlawumbe achaze nanokuthi babe bangeni noma kwakwenzakala nje yabo. Yes. So njengefamily izochaza ukuthini nje ijustice mawukuthi nithola ijustice and hlobo luni lejustice mhlawumbe engathini enganika iclosure as family? Ngicabanga ukuthi kuthina njengefamily into ebalekile ukuthi kwenzeke ubulungiswa ngendlela ekuyiyona ngoba ngicabanga ukuthi njengoba umsolwa okuningi kuveza ukuthi uyena owazi kahle yonke into yami nje chaphazela yena konke kuzosiza ukuthi mase kuphuma isinqumo esingeke sijabulise thina kuphela esojabulisa wonke umuntu waseSouth Africa ngoba lolu daba luthinta abantu abaningi ikakhulukazi esifundazweni. Sibonile ngisho uNdunankulu
waba ingxenye yethu enkantolo kwazi kwaba ukuthi umntwana uyofihla. Namanje ngicabanga ukuthi mase kuthiwa sekuphuma isinqumo siyophinde sibe naye kanye namaphoyisa ke seGreenwood Park. Funa singakhohlwa ukwabonga ngoba asebenza kakhulu. Asebenza nje kakhulu. Kwakungekho lula into oyibuza ukuthi base becabange kanjani ukuthi ayake sihambe manje siyombheka ngalesikhathi yabo. Yes. Okay baba, ngiyabonga kakhulu baba ngeinformation. As Duzuma TV, as South Africa sifisa ukuthi ifamily ithole ijustice lena eyideservayo. Impela kunjalo, sifisa kube nobulungiswa. Kodwa noma kuzoba nzima, mhlambe thina uhulumeni sithi siyawuqonda kodwa siwuqondi. Uhulumeni fanele usinikeze iservice, kodwa kuneminyango obonayo ukuthi azenzeki lezi zinto ngoba kwayena umuntu osebenza khona. Masingabuza nje ngo-standard first year wami ukuthi abaka justice mongababuza ukuthi onyakeni ama-case e-GBV aba mangaka. Yiphi research abake bayenza ukuthi akhozwa yini? Siphi isixazululo-ke masusu researchile noma nje kuzoba ukuthi silosahlalela ama-case sibabaze kube kuphele kanjalo. Lolu daba lude lufuna abelaphi bendabuko, abakalizwe, amakhosi nezinduna zawo, inhlangano zepolitiki esibeke eceleni inhlangano simelane nalesihlava ukuthi sisukaphi sokwazi ukuthi sifike kwisixazululo umphakathi uhlale ngokukhululeka. Alright, ngiyabonga kakhulu baba.